Manazaretha ingcwele ngiyabonga baba uBhungane behlabelelo wafunda ngacela uba inkosi imkhumbule imuphe isibusiso amen. Bangcwele cela ukubingelela ehlaleni sasezulwini sonyazi lwezulu nokhosi ihamba nabo emhlabeni nasezulwini amen. Ngiyacela nakhohlwa amakhosi abagcotshwa kusuka befundise kuyoma baphathi bamakhosazana ngibingelele egameni lonyazi lwezulu nehamende engcwele emhlabeni nasezulwini amen. Hlabelelo 108 engizocela ukuba ngqongqoze ngaso. Ngingathengwa ngubani ezoneni zami ngingathengwa
ngichaza ukuthi uManazaretha ngumuntu onezono kanti nentongo yami ilula. Owangibizela kule ndawo wathanda, nabazali bami bathanda ukuthi ma behambe emhlabeni kube khona beyosala beyiqhuba lento. Amen. Isalukazi sakithi uMandlovu ozala ubaba, mina ngokuzalwa ngilapha eMadwaleni emzini Mhlophe, Orlando West, lapho inkaba yami ikhona. Ikhehla lakithi lalisuka ngapha eIsrand eDelmore, lamba laze lathola loShembe benoMandlovu, bakholwa kuBombela. Amen. Kuzalwa o-anti abasekho no-anti sebahamba nabo beseminyakeni ayishagalolunye abazala nobaba. Kodwa basizabe thina, ubaba wami kwakumuntu ophuza kakhulu. Wayethi uma esephuzile eginqika babona bana badala ukuthi masingayishiya le ngane nje ingaganiwe, kusho uNazaretha buyophela, ngoba sithi sikholwa thina bazali ingane zethu zisetshwaleni. Ingane zethu zidla uKrisimasi azikho phambi kwethu zisetshwaleni. Babuka lapha abazali kusho masihamba thina kungekho neyiphongwane sizibona ziyaluza ebaleni kuyoba yini. Base bayihlanganisa-ke indaba yomhlaba, wathatha uma wami esuka ngapha eWhite City, ikhaya lakubo lalikhona eWhite City number 1. Owazala thini kwathi masiqhamuka siba amaphahla, ngoba ngiyikhosi mina. Wayesethi ugogo uMandlovu namhlanje kukhona uSabatha noMnazaretha. Amen. Mina-ke ngumNazaretha. Amen. Manazaretha. Amen. Wathi ugogo mina ngumNazaretha, futhi angiphushwanga noma ngifuqwe ukuthi ngize esontweni. Kwayifikela ngomuntu ugcotshwe ngekazali ukuthi wena uyophelela la ekhaya. Amen. Amen. Kodwa-ke uManazaretha ngichaza ukuthi nami ngimele abakwethu ngalesi sikhumbuzo. Ngalesi sikhumbuzo ngimele abakwethu, angazi umkhokheli ngoba uyazi umkhokheli usontile lapha eDube, kuseyiDube, ngoba amaqhawe aqhamuke nothingo lokusazana. Elangena ebengekho amaqhawe, nenyanga yezulu akubanga khona amaqhawe. Kwathi makufika uthinge kwaba khona amaqhawe. Amen. Kwakhona indoda lapha bakuthiwa umsindo wendlozi, yayisabatha lapha yakholwa ngesikhathi selanga, kwakuhlatshwayo. Wayehlala lapha eNiceville eNew Canada, kule hlathi lapha eNew Canada. Mhlawumbe uzomazi umkhokheli ngokuthi uhlatshwayo, kwakuthiwa umsindo wendlozi. Wayelapha eDube, wakhulela esigodlweni samaChunu, lapha akhulela khona eMachunini lengakini weBhungane. Uthi uhlatshwayo mayechaza indaba yakhe sesinaye ngapha eOrange Farm, uthi bafowethu uShembe Muni, uthi kwathi makuhamba inkosi ilanga lamalanga wahlubuka esontweni, wathi ayisekho lento lena, sokuhambe uNkulunkulu sophinde manje simbone uShembe. uShembe hayi, uShembe uNkulunkulu usehambile, usho akusekho omunye uNkulunkulu oba khona. Wahlubuka kwathi mangena inkosi inyanga yezulu, waphela emehlweni esonto, waze wabuye ngesikhathi sothingo lenkosazana. Chaza ukuthi uManazaretha
la sikhona sikhumbule inkosi ilanga lamalanga. Inye nje into la ekhaya lobo abakhona ekaleni kusewuwe namanje lesina. Ilanga lamalanga ke eNazaretha uthi mayikhaza umsindo wengilosi uthi bake bashumayela abantu ngezinto uthi thina sayibona ngamehlo. Uthi sakhile kusasa intaba yenhlangakazi sakhile ngaphansi kwamawa laphana ukhona abathikameza lapha amadwala uthi ayesesukile seginqika elikhulu idwala leli uthi abantu weshephe uthi bakhuzi isimangalisa abantu bekhashi ngayimaya ukuthi baphela abantu uthi asukuma esezulwini yakhomba ngeminwe nje nje uthi la vithikitshe laphenduka usawude lowe laphezu kwamadokodo uthi anobangakhona umuntu olimalayo uthi izinto lezo sayibona ngamehlo sibathi mase kuhambe lona sabona ukuthi hayi ukukhola usizo kuphelile uNkulunkulu wethu ezophe siphinde sibe naye uNkulunkulu wayesebenza ngalendlela kanti wayeseshintshe ibhantshi bengabonanga kumhlaba esehleli phezu kwenanga yezulu. Amen. Manje ke nathi eNazaretha kufanele siduke siphathi wesonto mawuphakathi lapho ngathi mina ngimdala uthi mina ngibonile hlala umncane nje uzithobile nikhona eNazaretha. Isho njalo ilanga lamalanga ithi nomdala wayebuzwa inkosi yokuNazaretha onguJesu Kristu wayebuzwa naye uthi baba njengoba sibakhulwa nje singabapriest sebakhulwa nje singabafundi bakho sibakhulwa nje sinesolo ababhali bezincwadi uthi bayakonke okukhulu wasemhlabeni uthi shono ke baba uthi ubani ongena ezulwini njengoba sibakhulu sidotshile sitabanga ukuthi siyongena kanti angeni zambatho lezi wathi wayesedonsa ingane isho njalo la ukuthi wayesedonsa ingane wathi abayofana nale ngane bataba bibona beyongena ezulwini. Amen. Ngoba ingane iyaxola mina nawe asikwazi sithatha isikhathi ukuthi sixole kube izona zonke lezo zinto ezihambe zisivimbela uthi oyafana nale ngane uyena oyongena ezulwini. Uthi le ngane noma ingayithuma izimoshi ithume uyishaye uthi ayazi lutho noma igqokile uthi ayazi lutho le ngane uthi mayisikhala ibuye ize kuwe wena ubukade uyishaya uthi fuzani ke nifane nale ngane kanti uJesu Kristu wathi uvumelana abantwana bezikimi ngoba umbuso wezulu ufaniswa nalabo abanje. Bakhona bayingcwele manje ke mlungiseleni incwadi ngizonitshela ukuthi niyifunde uHebreru 10 verse 24 omunye umlungiseli incwadi abaseKorinte bokuqala sahluke sesithupha ivesi lamashumi 20 njengoba silapha ke sizokhuluma imisebenzi yalilanga eNazaretha. Inkosi langa yathumela obaba uKhawula usho njalo uAnti ubakazi wami unani ubelapha eBizimhlophe bese kusele yena ekhaya omunye naye wathatha ubaba uKhawula kwaba enye yamakhosikazi wakhe. Uthi ngelinye ilanga engilandisa le ndaba uthi mntanami le ndaba engikhuluma ngayo okuyizwe mhlawumbe ishunywa nase emsakazweni yayenzeka la eGoli. Amen. Yenzeka lapha eDiepkloof lapho kwathi hleli kumnandi wafika lapho uKhawula wayephoyisa uKhawula ngamazi ngamehlo angazi ingane yakhe ikhona nala ukhanyisile ikhona sabathana ukhanyisile umza wami
uthi ke wathi behlele ekhaya kuye emsebenzini wathi wahlala phambi kwakhe unkosikazi wayesethi baba uyaphila na? Hayi ngiyaphila. Hayi ngicela ukubuza baba, ngiyayizwa lento iyaqina yokugama kwakho. Oqala mangazeletha isithembu asona isikashembe, isithembu esakwantu. Amen. Ushembe wafika abantu bezenza lezuthi bagane. Uthi cha ngiyakuzwa baba uthi ufuna ukugana. Uthi wabuzwa kanjalo ukhawu. Wathi hayi ya ngifuna ukugana nje ngikwehlisele nemisebenzi. La ekhaya cha bengithe ngiyahluleka yini. Yini exake kangaka uthi ufuna ukugana nawe ekhawula. Wathi hayi ngifuna ukwandisa nje umusi kababa. Ayeke shinjalo amadoda. Wathi lento ekhulumayo iyangilimaza. Kusho ukuthi mina ngoba umuntu nje ongesanayo intengo la kuwe. Ngoba uthando nalo bebe sehlukanisa isicucu. Usho uMadlamini. Wathi mawuthi ubonke akukho kwanhlu bonke uyakuthola, ngiyakuphakela, ngikwenzela yonke into, ngakuwashela ubamuhle. So ufuna unkosikazi ngimfakela ekhaya, fake empilweni zethu. Oh, wathalalisa ukhabo waqhubeka ngalento eyisenhlizweni yakhe. Yithi ke ilanga amadlula ngelanga abheke eRhodesia. Ngoba yayingemningi imizi yamaNazaretela ukuthi la kuhlala abantu la kuhlala abantu. Lathi lidlula ngakhona ilanga la labuza kuMadlamini lathi uyaphila na mntanami? Wathi hayi baba ngiyaphila. Kodwa ushanga umabona kude eMaNazaretha. Amen. Njengoba umabona kude wabuza ukuthi mntanami uyaphila na? Wathi baba ngiyaphila. Wakulungile mntanami siyobonana masengibuya. Wahamba kuwele ezweni laseRhodesia. Uthi mayesephinde kuya wayesethekile igalani. Ngokwakhe enhlizweni wayethi uzoqala ngendoda aqedele ngayo, kungabi khona ozomzuza. Wathi mayesebuya ephethe igalani lapho wabuya futhi inkosi ilanga lamalanga lathi mntanami uyaphila na? Akukho ukuhlupha. Hayi baba ngiyaphila, kukho kungihluphayo. Uqinisile mntanami? Baba wayesedlula ubaba ehamba nomshayeli wakhe. Wathi mayezofika ngaseIlibhek etshela udlangisa umshayeli wakhe athi lo nkosikazi uyayibulala manje ngoba ushabu uNkulunkulu maNazaretha. Ubona ngale izinto enisifihlele zona, ubona ngale bathi uyabulala manje. Ha uyabulala baba, uyayibulala manje. Wathi mayefike yophumula evele emsebenzini wophoyisa bakhe ephumule ngoba ubenelawo lakhe. Washona engxenye wayivalela naye uma endlini lapho esekhipha leligalani wayimbobozela. Kuthi maseyimbobozele babona ngelanga bekhula abantu. Baba isimaye bathi bethatha amabhakede negubhu kuyothela umcimbi. Wathi bacisha kwase kuphelile uMadlamini, singasekho emhlabeni. Ngani na? Ngokuthanda umuntu. Ngokuthanda umuntu ongafuni ukuthi umnikezele komunye umuntu. Yebo kunjalo uma umthanda wathi indoda thanda umkakho ubhekiswe njalo ayithi thanda umkakho, ithanda umkakho le Bible. Njengoba bengishilo ungesona isithembu esikashebo ukuthi sakini wena nawe sithandakho. Kwaphela wayeba isililo esikhulu. Wathatha wayethi uyoshonisa esibhedlela eBaragwanath. Wathi ukuthi hayi akasekho, sihambile usethu. Uthi makelele ebusuku ukhawula. Thobona ilanga lali liphambi kwakhe. Wazibona eguqile, kubona
intuthwane ikhuphuka wayengazi ukuthi intuthwane wayabona intuthwane uthi baba ubonani wekhawuni uthi hayi baba ngibona intuthwane uthi hayi bhekisisa kahle hayi intuthwane baba uthi hayi akuyontuthane ngakho mandlane uthi mbuke mntanami ukuthi uyoshona phi njengoba ekhuphuka nje make jikile wangena ngapha kwesokudla kuyoba ungene ejele mhlawumbe manje umkhumbula nginikelela inkosi yomkhumbula ngoba kuyisono kuyibulala uthi wayibuka mbuka umbakhe hamba wathi uma ekhaya kathele ngale uyobe engena esigodini esingenamkhawulo uyobe engena esihogweni wahamba wathema sembona esezofika lapha emakhopheni phezulu wasejika engena lapha engena khona wathi ayusengene ejele wathi ungalibali umkhumbulo ungakho yayithi inkosi la kanjalo iphathi inkonzo bese iyabuza kumaNazaretha ngubani okakhumbula ungakakhawuli uMadlamini ibuza amaNazaretha afike nayo khawule nikela baba ngiyamcelela ncima imlilo ngiyamcelela baba ahamba azofika ekhaya ngoba angafika ekhaya ezulwini lokuqala ekhaya lakubo emndenini lapho afika ganela khona akafiki ngisejele uboshiwe kwaba enikela wathi ngelinye ilanga azi ngoba sokuphele amashumi amabili eminyaka bathi yasukuma ilanga lamalanga eparadise ezonikela la uthatha umnikelo kakhawule namhlanje uMadlamini usengenile ezulwini bayingosana bayothola leso sibusiso maNazaretha bahlupheka kakhulu abantu abazivulele bahlupheka kakhulu abantu abazivulele ungayithatha impilo yakho uzithathele inqumo ngithi njoba sihleli lapho maNazaretha bengikhuluma ekseni lapho ngangikhona ebengikhona ngithi ngubu umuntu ethe semdala afunda izinto ezintsha uthi usumdala njena usumhlophe kanti usufunda izinto ezintsha usubizwa ngobaby bizwa ngochocolate into omdala awusalale endlini awusafiki nokudla endlini usudlula nakho ukudla endlini yokushona emkhukhini ushidle enkulu ngani uthi hayi angisabuzwa sho njalo inkosi yabala ningayifunda izinto senibadala ungcono omnane senethemba ukuthi hayi usathatha ukukhula umntana usestage mhlawumbe uyophinda phenduke lo mntana nikhona maNazaretha amen ningayifunda izinto ezintsha senibadala ningayifunda zokulimaza abanye abafundi baphuza utshwala aphuza maNazaretha thatha iplug mayifunda azokutshela indaba zakho uyamazi ukuthi uyikhona kodwa mase ezokutshela indaba akuthathele iplug yebo maNazaretha abanye ngababona kahle ngeCovid abona kahle ngeCovid uNkulunkulu amkhumbula umfowabo amakhafuni ezasinayo ngalevo sasithi umbrella yamazi ngisho okay umfowabo amakhafuni uthi umfowabo amakhafula wemvangeli ushoyini yabona mawuzoyiqeda le mkhuhlane uthi uthola ivodka hawu uthini manje kuba futhi ngiqinisile impela hawu uyamhlaba nje ngubani uthi hayi thola ivodka kodwa ungabatsheli uzophela lo mkhuhlane ngabona kodwa ayihleli nama hawu sihlele kanje khona abantu abasithathela iplug umwena ethethe umuntu kanti usedlile hayi ngayifunda izinto senibadala nikhona maNazaretha fundani incwadi asiqondaneni ukuze sivuselelane njengoba sihlana ngithi asiqonda sivuselana neni maNazaretha
ukuthanda nokwenza okulungileyo, ukuthanda nokwenza okulungile, singayeki ukuhlangana njengabanye, singayeki ukuhlangana kwamasabatha njengabanye, kepha asiyalane kakhulu, kodwa siyalane kakhulu. lokhu nibona usuku lusondele. Njengoba nibona usuku lusondela ukuthi thethela ngene. Lolu suku njengoba lusondela ufuna siye emakithi. Mawuse nezintwana ongazenzile ngokugagana kwezindawo udlulisele izinto bese utshela abakuphethe ukuthi manje seyiyofaka umthethele. Asambeni ungasali namunye ofanele lo mhlangano. Futhi manifika phakathi kwalomhlangano niziphathe kahle. Nenze kahle asilulekane. Funda mkhulu. Uma sona ngamabomu, Uma sesona ngamabomu, sesilazi iqiniso, sesilazi iqiniso, akusekho umnikelo ngezono, akusekho umnikelo ngesono, kepha kusihlalela ukulahlwa kwesabekayo. Okusihlalela njengoba sesona selazi iqiniso bathi okusihlalela manje sokulahlwa. Asingalahlwa maNazaretha. Korinto kokuqala sasesithupha verse ka-20. Ngokuba nithengiwe ngentengo. Isihlabelele ngikhumbula ngivule ngaso uthe intengo yami ilulwa ngadalwa nguwe. Ubane ungithenga kwizona engisondelazo kuwe. Ithi mina nithengiwe ngentengo. Ngakho bongani uThixo ngomzimba wenu. Ngakho njengoba nihleli nizobonga uThixo ngemizimba yenu yophuma bese niyagida. Nangomoya wenu. Nangomoya wenu. OkungukaThixo. OkungukaThixo. Bakhona bayingcwele. Sizomdumisa ngenyama yethu sophuma sigide. Silaphuma la shona libhekele nibhekele. Uthe gcina bese sithola isibusiso. Nangemoya yethu maNazaretha. Manje ke ngizokhuluma lawo ndaba ukuthi la ngamaNazaretha la uNkulunkulu uNkulunkulu lohlalela uNkulunkulu. Bakhona bayingcwele. Ithi insizwe enyasezulwini yathi ma ihamba ishumayela khona abantu abashumayelayo abafundisi abaningi ngapha ngemuva. Futhi abakhuluma indaba uyizwisisa kahle. Ngoba ngithi umuntu ugcotshwa eseswini sikama wakhe. Bathe ezala lo muntu segcotshiwe lo muntu. Akatabula ekhuluma izindaba ezinkulu. Uthi ke lensizwa mayinqabula ihamba iyejele lapho eqala kabusha ishumayela khona. Ithi ayivamise udlula lapha edrobheni empangeni ithole ikehla elidala ithi umntanami ngiyakuthanda. Yazi uthanda abantu abadala uye ube nenhlanhla ngakhula kanjalo mina bakuthi mangithunywe esitolo ngijime ngathi angikaze ngiye esitolo. Bathi usubuyile bengithanda nje abantu abadala bathi umntanami ukhule inkosi ibusise. Basho njalo nabangakholwa. Ma ubusiswa abantu nabangakholwa kukabili maNazaretha. Ma wenza kahle beyoqhubeka abantu inkosi ibusise. Ma wenza kabi bathi lengane zalwa babantu. Ushiyo ukuthi hayi izalwa lapha kwaNgcobo noma kwaKhoza. Kuthi cha hayi ngathi bagejile lapho. Akuzalekanga kahle. Yenza lokhu nalokhu nalokhu nalokhu.
bathi hayi ngane ngeke ikhulu usuthola isiqalekiso ngoba kukhulume abangaphezulu ngikhona amaNazaretha nathi ke njengoba sizilungiselela umhlangano omkhulu nanti usuku solusondele asingajwayeli lento ekhaya ayijwayelwa amaNazaretha ngithi mina uma bokuthiwa abantu bakwazi ukuhlehla babuyele emuva bengiyohlehla ngibe inhlayisuthu ubuyele nje nami ngihlabelele ngide ngiphume ngiye ekhaya kwaMaduna ngihlale phansi kodwa manje akwenzeki ngathi ngiyifikela ngisuke emhlabeni ngifike Orange Farm ngo1991 Orange Farm yavulwa ngo89 89 kususa abasemshengu laphana bayiswa lapha eOrange Farm 1991 ngathola indawo nami ngayohlala khona ngathi ngifika nje sontweni kwathi hayi lensizwa siyayithanda lensizwa bathi ayibe unobhala ngaba unobhala angazi babeboneni abantu kwathi phatha kwathiwa ngo2000 sase sidotshwa nathi kwathi abashumayeli yini na bathi hayi babekhuluma abantu bathi into la ekhaya ayaliyo mayali into ekhaya kuze usuku uyibulana sabamba lokho ngoba kuthiwa yaliyo ngempela yaliyo ngoba uShembe usuke efuna ukuzosebenza ngabo bakhona bengcwe ngoba usofuna ukuzosebenza ngabo manje ngithi kini nani njengoba nizophuma nemazweni akini kubena emakhaya gcinane okwakwenu kuqala phambi uyosondela phambi kwaShembe gcina okwakeni ungafiki phambi kwaShembe unodala ungafiki phambi kwaShembe neciloti ngoba kuzovuka mawusuphambi kwabantu bese kuthukeka abani bese kuthukeka kuShembe bathi uthi ikhona kaShembe usenzani manje silungiseni isikhathi sekho 10 days sase uba sifikelele kulolu suku olukhulu lwesabekayo ithi ke lensizwa isha inkonzo lapha eqala kabushibele emuva uthi ngelanga ikhehlana imvimbe lithi wendodana wababani izisho ithi hayi ikhehlana ngwangubani ithi hayi ngiyamazi uShembe mntana hawu uyamazi uShembe ijabule kodwa ngizofika ekhaya ngokulandise kahle hawu uyamazi uShembe ithi yahamba ijabule uthi ukhona umuntu othi uyamazi uShembe wazi inkosi la wathi yebo ngazi inkosi la ungakholwa mina ngiyinsizwa ngaphansi kwenkosi la uthi basebehlukana lensizwa yashona kube esikhaweni uthi ngelanga wabona ngena neqapha lekhehla hawu umkhulu usufikile yebo sengifile mntanami hawo nikeza indawo hlala waletha konke okudliwayo la selikhuluma ikhehla lathi hayi nami ngangikholwa akungafiki leso sikhathi nakithi uthi nami ngangikholwa hawu manje baba wasekusalapi indaba kaShembe uthi ngibhekisekini dlalisundo le ndaba ingani uthi lensizwa lena nami nangishaya ugidi wala ekhaya ngivunule ngihambe ngene edlweni ukwenza konke uthi ngase ngiyaqomisa emakhosazaneni hawu ngikhulu waqomisa ungaqomisa qomisa ngayikhohlisa ingane yabantu kuthenjiswa izinto ezingaka lezingane hawu baba njani-ke mkhulu uthi hayi savumelana kodwa ke manje kwahamba kukuhle inkosazana yayisibuye yathi baba mbovu sokwanekela hawu yini cha sokuphelile ubuntombi bami umuntu uphela ngesecond nikhona amaNazaretha amen noma uyamthola umntwana noma umtholi wadayisa ngenkomo yakini sokuphelile umuntu second nje uyintombi before 2 seconds awuseyiyo yathi hayi sokuphelile manje hayi sengikhulele yayisithi ensizwe wangilokothi wena
Usukhula likwimina. Wathi akekho umuntu engimazi ngaphandle kwakho. Wathi hayi ngangilokuthe. Suke siwaze phambi kwami. Khohlwa yimina. Yayize hamba idumele inkosazana. Hamba idumele abuyele ekhaya. Ayikwazi uxoxela umngane ngoba kwakulikhuni ngesikhathi selanga lamalanga. Ayikwazi uxoxela umngane, ayikwazi ukubhekana noma wakho ukuthi ma sokunje. Ayikwazi utshela uyise. Yaze ithatha iy'dodana zayo. Thatha iy'dodana zayo. Yaphuma bengayiboni ukuthi ishonephi. Yahamba yosebenza emasimini. Emaplazini lapha kusetshenzwa khona. Yabona ukuthi isisu siyakhula manje. Ayisaqasheki le nto le. Ayikwazi ukubuyela ekhaya, sihleli lapha emaplazini. Yayisethatha umuntu wey'nkomo, dipha iy'nkomo. Yayisephuza athi ngcono ngife. Bangazi abazali ukuthi ngasho na ngoba sengibafaka ehlazweni. Singabafaka abazali bethu ehlazweni. Singadayisi ngefa likaShembe. Yahamba inkosazana azofela emasimini kamuva. Nesisu sinjalo ingane kayibelethe ingane sishonile naye. Yaqhubeka impilo einsizweni. Qhubeka impilo einsizweni yaganwa. Shaya intombi nansuku yaganwa. Shaya umkhithi yangena esimayeni yaphuma yangena. Bagcwala abantwana egcekeni. Mase bagcwala abantwana egcekeni nomuzi usumkhulu nenkomo esigcwele isibaya manje. Kwathi ilanga limbe. Balima kushona inkunzi esibayeni uhambe uqalaza ukuthi hayibo yini umhlolamulo lesubona yozwa kwabamanga. Mawukholo uhambe ukuzwa kuShembe. Ayathathelela khona eshona kuShembe. Baba lapha khona isimanga. Ivele yashayeka phansi nje inkunzi impela esibayeni. Hawu shayeka phansi. Ba linye igama ozofuna uthole kuShembe Nkosi ibusise. Nikho namanazarene. Hawu nangempela yabuya yathi Nkosi ibusise ngaleso sikhathi ziyaphela imbuzi ziyaphela inkomo. Savala isibaya. Mase sivaliwe isibaya kwangena ingane. Zaphela ingane. Uyaya enkosini lezi yashintsha ibhasi inkosi kwaba inyanga yezulu. Kwathi sekuthi inyanga yezulu kwasekusele unkosikazi nabancanyana nje egcekeni kwaya nabo baphela wasala wayedwa. Uthi bakelele emzini wakubo emzini kayise uthi la sefika uthi wabona ngelanga sekuphambi kwakhe. Latha umntanami thandaza yakhe isivakele. Uyafuna ukubonise ukuthi ikhaya lakho liqedwa yini? Wathi ngilandele. Uthi wayesehamba ngilandele. Elandela inkosi langa lamalanga. Uthi lahamba lafika, malifika phambi kwensimbi kamoya. Uqothi impukane. Sathi uphume lwandle. Enkulu salaphele. Sathi uphu. Uthi nephungele esabekayo. Wathi ngilandele mbovu. Uthi wale bephenyile ubaba ephenyile. Uthi mabefika bathola ngomuntu osemathamba amhlophe. Uthi uyambona lo. Wathi uqinisa amehlo. Hayi ngimbona wayibukisisa kahle. Ngalezo sikhathi uthi sasambuluka ukuthi hayi umuntu. Ukhulele futhi lo muntu lo. Hayi nosibani lo. Wathi amazi. Ngale nkathi ethi baba ngiyamazi ukuthi wayesevuka. Uthi yavuka le ntombi. Yavuka yahlala. Uthi yathi baba ngiyabonga. Ngoba ungilethele lo muntu. Ngiyabonga ukuthi ungilethele lo muntu. Nkosi baba
ngiyakuthanda kepha wena Wasesandanezo Manazaretha la singakhuluma khona indaba yethu ukhuluma ngathi akekho secini lwakho uthi baba ngibheke ungithanda baba ngibheke ungigeze amen nikhona Manazaretha amen wathi ngiyabonga baba ungilethele lo muntu wangikhohlisa baba lo wangikhohlisa baba wathi mase ngikhule ngise ngolekile inkomba kaMa isithathiwe mase ngimtshela wathi ngamlokuthi obaba bami namhlanje abazi ukuthi ngasho nabo nobaba nabafowethu nodade nehlobo zami nethuna nginabo baba lo muntu nethuna nginabo utlathi langa umusu ubheka mina ungaceli kimi intethelo ucela kuye uma ekuthethelele nami ngiyokuthethelele nikhona Manazaretha cela kuye ngoba uthi ngathi baba kulungile kube nje anginalo ithuna namhlanje ngathi mhlazane neganwa ebanengane banayo yonke into yokuqala nakho konke komhlaba okusemehlweni wami yokuqeda konke kodwa mase kuphela konke ayekuthanda phambi kwakho bese ngigcina ngayo so kuleso sikhathi yiso leso sikhathi baba lo ngeke imthethelele ithuna ngina bangakho abantwana babantu xa isuthe senobonile ekugcineni wena wathi mina ngiyosika i-Rolls Royce thingekazi ngishelo umuntu bangakho senibonile uzunenansuku zingakho inansuku waziphula wena wazilahla phansi
baba ngeke ngimthethelele angifuni nombolo phambi kwamehlo lo muntu ongona kakhulu ngathela abazali bami ehlazweni inkomo kamama azange ayithola ethi mbibi umama ungikhulisele ungaka akazange ajabule na yilo muntu hayi baba ngicela intethelele hayi khuluma naye nginthethelele tangeke ngimnike baba hawu baba njalo abokwabanjani njengoba ukutshela le ndaba sengilindele ukufa inkosazana ezange ngithethelele ngoba ithuna layo alikho ngadlala ngayo thini incwadi engiyifundile ithi manje asifundisane sidodisane ngoba sesisemaqinisweni onke ababeke phambi kwethu shaya amen uma sesiphula lemithetho sesikhokhelela ushembe sikhokhela imihla yonke okusalele siphule lo muntu sokulahla asingalahlwa eManazaretha akube naloyo abuye endleleni zakhe ngababona ingane zabantu lezi ngane ngakukhokhela ezingale usuyaqomisa sathi uqonywa sathi awusenze lutho sathi uqonywa le mase kusukubhimba hayi wangaphulwanga yimina bona lapho nawe ushone lapho ushona nawe usoni la sizokwakhe sana awusayona insizwa naye seyintombi usubaba nje ungaganile ubaba kodwa utawuganile usumhlaba usuyaqhakaza ubaba kodwa awulutho asakhisa Manazaretha ngabona ingane zabantu zigcwele la isandanezo usubona ukuthi umkakho bonke la kuyicala lelo abantu abayilungisa siyakungena enyakeni omusha ngoba esikhathini selanga abantu abaphume bephula imithetho babehlala ngaphandle abanye bawuhlule ngokulungisa lokho uzufele lapha ehlathini uhleli ngaphansi ubushiwe sihleli ngaphakathi singaphakathi sonke nje noma sinamacala sibuyile esontweni umusa nje wenyanga izolo kodwa la kwakungabhemi igudu ngingasho ukuthi ngibhemi igudu kodwa igudu la ungashawa mawonile nje lapha side phumela eceleni umusa wenyazi uhlangisile wasibuyisela phakathi esontweni manje ngathi mase sibaningi bese sibone intuba yokuthi asidlale esontweni sonta lona lokudlala belokuyisa abantu ezulwini amen sambeni lesezulwini Manazaretha mina ngibone eKhanani amen impossible next week amen osibusise uphakama ngoba incwadi